Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Phombela Sitima Samampondo, babamkhulu mkhulu phakade, amen. Umyayeza kaNdabuko, lo msebenzi wakhe ayewenza kwaZulu kwawumsebenzi wokwethembeka kakhulu khona eNdlunkulu ayewuthathe kuye phela uyise uNdabuko, owayethembeke kakhulu khona eNdlunkulu encamela ukufa. Yazi ngasikhathi egwetshwa nayo inkosi uDinizulu, uyena owagwetshwa iminyaka eminingi kakhulu ngenxa yokuthi wayeyishinga kakhulu. Njengoba wagwetshwa 15 years ejele, kwase kuthi umntwana uShingana wagwetshwa iminyaka engu-12, kwathi sona isilo uDinizulu sagwetshwa iminyaka engu-10. Babe ngobaba abancane baso isilo uDinizulu, bengabafowabo bakaCetshwayo. Naye umyayeza kaNdabuko usawubaba omncane waso isilo uSolomon, osigadile ngeso lokhozi ukuthi singaphunyukwa isihlalo sobukhosi. Naso isikhwele sikhulu kakhulu kuye njengaye uyise uNdabuko, owayenesikhwele kakhulu ngomfowabo uCetshwayo ayemelama emhlane. Wakhwelezela phela ukuthi isilo uCetshwayo ngesikhathi sesiboshwa sakhetha ukuthatha izingane zaso namakhosikazi aso kanye nezinkomo eziyikhulu saziyisa kumfowabo uZibhebhu wakwaMandlakazi, wayeka ukuzinika uNdabuko ongumfowabo amlama emhlane. uNdabuko wayelokhu esole njalo ukuthi amazinyane esilo uCetshwayo awaphathekile kahle khona laphayana kwaMandlakazi, njengoba naso isilo uDinizulu sakhuliswa khona, sikhuliswa wuye uZibhebhu. Njengoba kwaze kwaqhamuka amahebezi angamanga ayeqhamuka nesalukazi esathi izinyane lesilo liyahlushwa laphayana kwaMandlakazi, sisengiswa izinkomo. Lawo mampunge ahamba azafika ezindlebeni zakhe uNdabuko. Yilapho yagcagcela khona esokeni ngoba wayevele elindele izindaba ezinjalo. Wagxuma waya phezulu wathi, bengivele ngisola alilandwe izinyane laphayana. Nalo izinyane balilanda ngesankahlu. Yilapho kwaqala khona ingxabano phakathi koSuthu noMandlakazi, kwaze kwaqubuka yona impi yaseMsebe, kuze kuyofika kuyo impi yasoNdini neyakwaNgquthu ngenxa yamanga esalukazi. Lapho izinyane lesilo uDinizulu elalithuswe khona laphayana esigodlweni sikaMnyamana kaNgqengelele. uShembe ufika kulelizwe sekukhona bona abazukulu kanye namadodana azo iziqhwaga zakwaZulu ezazikade zisempini yaseSandlwane. Njengoba umyayeza kaNdabuko ewundodana wakhe uNdabuko oyiqhawe lakhona eSandlwane, kodwa isilo uCetshwayo umzukulu waso yiso phela isilo lesi uSolomon esesificwe wuye uShembe. Umyayeza kaNdabuko lezi zindaba ezinye zazo wayekade ezithole ngabantu ababekade belaphayana kwaHlabisa, abamethusa kakhulu ngazo izimanga zakhe uShembe. Lapho uShembe ekuthiwa wafika khona kwaHlabisa, wafike wahlala ngaphansi kwesihlahla somkhamba ehamba nayo imbijana yebandla lakhe. Abantu bendawo bamangala uma bevuka ekuseni bebona abantu abagqoke izingubo ezimhlophe behleli ngaphansi kwesihlahla, ukuthi bavelaphi laba bantu. Baphuthuma abantu bayeka imisebenzi yabo beyobona laba bantu abahleli ngaphansi kwesihlahla. Bathi uma befika kuye uShembe wababuza ukuthi angawathola kuphi amanzi okuphuza. Babe sebemkhomba umfula obude buduze nakhona kule ndawo, kodwa wayenganaso isitsha sokuphuza. Base bemsiza ngendishi laba bantu yokuthi akhe ngayo amanzi. uShembe njengoba wayehleli lapha ngaphansi kwesihlahla akazi phela ukuthi
Isimo sinzima kakhulu kule ndawo njengoba kwakukade kubhekwe wona amabutho empi kaBhambatha. Okwakuthunyelwe umyalezo kuzo zonke izinduna namakhosi ukuthi kuze kungabi khona noyedwa umuntu ngaphansi kwezigodi aziphethe ongaba yivukelambuso njengoBhambatha. Nalo leli qembu labantu elalikade liyobukela uShembe ngaphansi kwesihlahla lafikelwa uvalo ukuthi kungenzeka ukuthi lo muntu uliphekula isikhulu, kumele siyobika enduneni ukuze nathi singatholi icala. uShembe wayehamba nezinsizwa ezimbili, enye yazo kwakuwuye uThabethe. Bafike balibika enduneni udaba ukuthi kunamadoda ahleli ngaphansi kwesihlahla amathathu angaziwa. Kwaba beshokozwayo, yaxhuma yaphezulu induna nesagila sayo. Induna yabe isibiza izinja zayo yathi, "Dadewethu kababa ngomphihliza ubuchopho." Ngaso lesi sagila sami yabe isibiza ezinye izinsizwa yathi, "La madimoni ahleli ngaphansi kwesihlahla ngiyosasazela ngalezi zinja kuqala bese ngiwakuphihliza ngalesi sagila." Baqala bakhuza abantu okuyibona ababebike le ndaba bathi chabo akuwona amadimoni, abantu nje. Kodwa induna yayingasadle inkombe zamuntu, yaphikelela khona esihlahleni nazo izinja zayo kanye nalo ibutho eyayihamba nalo. Yathi mayifika nezinja zayo induna, izinja zanqaba ukuqhubeka ziye phambili. Yase yethuka kancane induna yasimbuza uShembe ukuthi ungubani, uvelaphi? Kodwa uShembe waphendula ngokuthi njengoba uyinduna uphethe abantu, ubuyokwenze njani ukuba izinja zakho zingilumile na? Ayiphendulanga induna kodwa yehleba nalo ibandla eyayihamba nalo. Yathi cha, akuyena umuntu ojwayelekile lona, uyisithunywa senkosi uJesu. Kanti uShembe uyamuzwa. Waphendula uShembe wathi, "Angisona isithunywa senkosi uJesu, ngisuka entabazwe, ngize lapha ezweni lenu eliphethwe inkosi uMsibi." Induna yabe isithi uma kunjalo kuyofanele sihambe nawe siyokubika khona enkosini uMsibi. Kodwa induna yamshiya khona lapho ngaphansi kwesihlahla uShembe, yahamba nalo ibandla layo sebeya khona enkosini uMsibi ukuyombika uShembe ukuthi ukhona lapha. Uma sebefika bekhuleka enkosini, bafika ngakho kumangala bathi, "Hawu Nkosi, sihamba ngolunye udaba oluthusayo. Kunendoda efikile esigodini enezimpawu ezingajwayelekile. Ayibhekeki le ndoda emehlweni, iyakhazimula njengelanga." Kwase kukhona ukuxokozela kulo ibandla, abanye bemchaza ngenye indlela nabanye besho njalo ukuthi asikaze simbone umuntu okhazimula kanje. Inkosi ayibambezelanga, yaxhuma yaphezulu yahlohla isibhamu sayo. Nenkosi yenza okufanayo, yabiza ezinye izinduna zayo kwakhala amacilongo, kwahlanganiswa amabutho nemikhonto ukuba kuyohlaselwa le ndoda ehleli ngaphansi kwesihlahla. Lahamba iviyo lilandela inkosi baze bafika kuso isihlahla lapho kwakuhleli khona uShembe. uShembe wayibingelela inkosi ngokuthi, "Hawu Nkosi uMsibi, uza kimi uhlomile. Awuzanga ngani kimi ngizokuchazela ukuthi ngizokwenzani lapha ngaphambi kokuba uze nalezi zibhamu zakho." Inkosi yavele yaphelelwa amandla. Ilapho uShembe besechaza khona ukuthi njengoba ngilapha ngizokwelapha izwi lakho, ngizolibuyisa izwe ngoba izwe lakho liyadunguzela Nkosi. Yamangala inkosi yabuza ukuthi kudalwa yini lokho. Waphendula uShembe wathi, "Leli zwe lisazogcwala abelungu abazolidla leli zwe, kodwa mina ngithunyiwe ukuba ngizolifaka umoya wasezulwini." Inkosi yabe isizehlisa uShembe, yabe simcela ukuthi aye emzini wayo inkosi. Kodwa uShembe wabe sephendula ngokuthi, "Thina boShembe asingeni emzini womuntu,
Badideka babe sebebiza yena uThabethe owayehamba naye uShembe ngoba babemazi yena. Bambuza ukuthi inhloboni yomuntu lona ohamba naye, uzolalaphi uma engezi ukuzongena ekhaya? Ngeke sikwazi ukumshiya ehlezi lapha ngasemfuleni. Induna yona yayisithothobele kakhulu. Iyona induna eyabe isisho kuqala ukuthi akukhushukelwe ngasekhaya. Bakhuphuka njalo bebheke khona emzini wenkosi. Kodwa bathi sebefika ngakuwo umuzi wenkosi, uShembe wasehlala esigangeni kude buduze nomuzi wenkosi. Inkosi yamangala ukuthi lo muntu uhamba izwe lingaka ezohlala lapha etshanini obude kangaka ngaphandle komuzi wayo. Nhloboni yomuntu lena? Induna yathatha isinqumo sokuthi iyolubika lolu daba khona enkantolo yakwaHlabisa ukuze iziphephise kuyo ingalo yomthetho, njengoba kwakufuneka ukuthi isigodi nesigodi kwaziwe ukuthi ubani umuntu ohlala khona uma kukhona ofikileyo abikwe, ukuze kutholakale ukuthi akalona inivukela mbuso. Liyaguqa lapho iGumgedlela, ngizula amafutha omkhovu 20 Mnesu wephathe. Amen.